Sanibonani, sengibuyile again. Eh manje ngifisa ukuqhubeka ngevideo emayelana nemedia. Kunabantu abaningi njengamanje okuwukuthi banezinto eziningi abazikholelwayo ngoZuma ezingelona iqiniso. Abanabufakazi kodwa ngenxa yokuthi lezi zinto bazithola kwimedia ethile noma kwiphephandaba elithile noma ey'ndabeni kwi-channel ethile babambelela kuzo lezo y'ndaba njengeziyiqiniso bengenabufakazi. Ngifisa ukubonisa abantu la ukuthi yini lena eyenza uPresident Zuma maningamnothisa njengamanje whenever kune-media conference noma kune-media briefing ye-MK Party kunoBaba uZuma. Niyanaka ukuthi uBaba uZuma uhlezi enombuzo awubhekisa kwi-media. Ngena kunothisa lokho. Hlale ebuza i-media ukuthi kungani i-media isebenza ngendlela ethile. Kungani i-media ingabuzi imibuzo ethile. Ngeke nikunothise because umsholozi uya-understand ukuthi i-media kahle kahle iyona edunga izwe ngamanga. Iyona eney'nhloso engezinhle okuwukuthi abantu abaningi okuwukuthi bakhuluma izinto ey'negative ngomsholozi for example. Labo bantu bayikhuluma ngoba bethemba ukuthi uma ngifunde lento le ephepheni iCitizen for example iqiniso noma ngiyithole kule channel iqiniso. Niyamkhumbula uSteve Mutale ngo-2015 owavela lapha kwi-SABC News azoxolisa kuBaba uZuma. Wayeyi-editor mangaphosisi i-newspaper le-Citizen I'll confirm. Kodwa wayezoxolisa kuBaba uZuma public ukuthi uye waqamba amanga ngoZuma isikhathi eside from 2005. Yabona nje enye into ayiqamba amanga ngayo i-judgment eyaphuma ngo-2005 ngesikhathi uJudge uHilary Squires egweba uShabir Shaik noma ethola uShabir Shaik enecala le-corruption and all that. Lapho leyo judgment leyo mawungakhumbula kahle, if I'm not mistaken, it was around June 2005. Leyo judgment leyo ngenxa ye-interpretation noma ngokuhunyushwa kwayo yi-media ethenjwayo eMzansi yazi yaholela ekutheni abantu abafana noPresident Mbeki ngaleso sikhathi bathathe iy'nqumo ezingafanele njengokuthi uBaba uMbeki wagcina esuse uZuma esikhundleni sokuba u-deputy president we-country ngenxa ye-interpretation, ngenxa ye-influence yabantu abafana noSteve Mutale, ama-editor ey'ndaba ey'thile bathwiste i-information ukuze baphushe i-agenda ethile. So ngo-2015 uMutale wavela public wazoxolisa kuPresident Zuma ukuthi ngibe yingxenye ye-media noma ngibe yingxenye yabezindaba abebeloku bekhuluma amanga bephusha i-propaganda engelona iqiniso ngawe Mr President. Futhi okwenza ukuthi abantu abaningi bakholelwe into okungelona iqiniso ngoZuma. From 2005 ukuza ngapha even indaba yokulungiswa komuzi kaBaba uZuma eNkandla, the Nkandla upgrades. uSteve Mutale lo ungomunye wabantu ababa nengxenye enkulu kulowo msindo loyo bekhuluma izinto ezithile ukuthi uBaba uZuma waspenda imali ethile ekutheni kuze kulungiswe umuzi wakhe eNkandla o-250 million. Bekhuluma into abayaziyo ukuthi ayinalo iqiniso. So uyakuchaza ke njengoba exolisa ngo-2015 ukuthi yini le eyayimphusha.
yingoba wayephushwa ukuthi kune-agenda ethile ayefuna ukuyi-achieve. Uyakuveza-ke nokuthi into eyayimcika kakhulu yena aze akhuluma amanga angaka noZuma, uthi into eyayimphusha kakhulu ukuthi wayezonda isinqumo sikaZuma sokuthi abe yi-polygamist noma abe nabafazi abaningi, ukuthi wakwambonapho umongameli onabafazi abangaka okufuna bondliwe i-state. Therefore kumele sikhulume kabi ngaye lo kuze angabi i-president ye-country. Even noma seyi-president ye-country siqhubeke sikhuluma kabi ngaye ezumuntu omubi okungafanele ukuthi abe president, size siqambe ngishamanga ngaye. Waxolisa. Ukutshelani lo? Ukutshela ukuthi kunabantu abaningi abakhuluma amanga amaningi ngoZuma abangakaxolisi. Esithemba ukuthi abanye bayafisa ukuxolisa, abanye kungenzeka bayaxolisa ngasese kuZuma noma basacabanga ukuyoxolisa ngoba umsholozi mayelo ethi angenza ngacala amanga onke lakhulunywa ngami akadlali. Kunabantu abasazoxolisa njengobenza uMutala. Ngizoyifaka ilinki la nizilalelele uma kuwukuthi anizwanga leyo interview bem-interviewer lo editor lo noma lo mhleli wemedia ethile ezixolisela yena ngokuthi waqamba amanga ngoZuma. Ngizofaka ilinki nibuyele nike niyomlalela nama-reasons akhe ukuthi kungani axolisa. So ubaba uZuma mayelokhu egxeka imedia ngokuthi imedia emdicelela phansi isithunzi sakhe and everything, masilokhu sithi thina siyanitshela ukuthi ayikho into erong eyenziwa uZuma. uZuma ubhecwa ngobende inyama angayidlanga. Anifuni ukuzwa la. Niyoze nizwe nini mangabe sekuxolisa labantu abanitshele lawo manga ngaye? Ngithi ake ngiyenze le video ukukhumbuza abantu ukuthi umsholozi mayelokhu ethi angikaze ngenze lutho mina ngiclean, aphinde athi kodwa abantu abenze okubi ezweni niyobazi ngelinye ilanga. Abanye benu bayokhala futhi. Baqalile bayakhala manje. Abanye obekuthuliwe ngawo sonke lesikhathi basazovela nabanye. Laba nje nibabonile okukhulunywa ngakho kusaqala kusazovela abanye la. Kusazovela abanye. Umsholozi lutho i-commissioner le uPublic Protector uThuli Madonsela athi ayiqalwe kaZondo. Yaqalwa yaze yayophela. Ingavezanga nokukodwa kwenziwa uZuma okuyicala. Nokukodwa vo kuze kube manje. Namanje futhi njengoba selokukhulunywa kulama commission akhona omadlanga lapha. Akhona okukodwa okukhulunywe la okuyicala okwenziwe nguZuma. Selokhu bayazama ukuthi bazama even namanje kumthola necala abanye abalitholi icala ngoba if ungumuntu oclean ngeke uzutholakala unecala. Never. Yiloko ngithi ake ngidlule nje nangale video ukuthi ngikhumbuza abantu ukuthi iningi lenu lezi zinto enilona izikhomenta la ngoZuma ezinegative. Niyazi yini ukuthi lezi zinto enizikhuluma la enatshelwa zona, niyazi ukuthi abanye balabantu abanitshela lezi zinto sebaxolisa bona. Njengabo Steve Mutala sebaxolisa ukuthi sakhuluma amanga, kodwa nina nisahleli kuleyo nto namanje anazi nokuthi sebaxolisile. Shame. Mfoka Mkhonza lo ngicela niqhubeke nisubscribe ni share nibheke nale link la ngizoyifaka nilalele le yantatheli uMutala esixolisela kuZuma. Nizobona ukuthi kuningi okusakhulunywa ngomsholozi okungelona iqiniso. Futhi abantu okubona abenze ububi kulelizwe bazovela. Umsholozi akanacala. Siyabonga, nisale kahle.